Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ngenza le video ephuthumayo ngendlela esimanga engicela ukuthi ke mawuqeda ukuyibona indlela efishane ngakhona ukuthi nawe uyithathe uyidlulise kwabanye abantu abazayisebenzisa njengoba nami ngifisa ukuthi uyisebenzise nawe. Ngandza kwethu angazi noma ngithi special noma ngithi indlela elula yokuthi nonke nikwazi ukuyi-afforda insipho uMgabe noMandela. Kubona bonke abantu abafuna insipho uMgabe noMandela naba usebenzisayo vele uMgabe noMandela nali ithuba eliyingqayizivele vele nazi indaba ezimnandi ezingamakha anuka kamnandi kuona wonke umuntu. Ngithi mina kuwena sibeke ethubeni lokuthi njalo osukwini lokugcina lokuphela kwenyanga uhlabane ngo-7,000 rand. Uma ngiyawona u-7,000 rand uthola inkomo ethi more enempondo noma engenampondo kodwa ekuyinkomo ethini ethi more. Na i-competition ibizwa ukuthi siyazenzela competition nethulelwa ke uSiyaviva TV1 ngokubambisana nomkhumbi kaNoah Herbals. La sithi khona ke uMgabe noMandela ungakwazi ukuthola ngo-550 rand. Uma ukhokha u-550 rand uzobe usuzibeka ethubeni lokufakwa egroupini yabantu abakhuluma ngezinto ezithinta uMgabe noMandela ezithinta ama-product alayikhayo. Emva kwalokho bese usendela isithombe sakho njalo makuphela inyanga. Lesi sithombe sakho siyasebenzisa ukuthi sisixube nezinye izithombe enkomishini noma ebhodleleni noma endishini ezobe itransparent kanje. Zigcwale phakathi lezi izithombe la. Mase igcwele phakathi thina okwethu ukufaka isandla phakathi sigoqoza izithombe bese sikhipha isithombe sodwa bese wena uzala kwaSiyaviva TV1 uzozilandela u-7,000 rand noma uzozilandela inkomo yakho uhambe nayo ngetrailer ubheke ekhaya. Inhloso yethu ukuthi awungathengi insipho uMgabe noMandela bese ubheke indaweni ofuna kuzona kuphela. Nakhona la kwaSiyaviva TV1 ake kube uwena ekuthiwa kule nyanga uhlabene. Only 550 rand thenga uMgabe noMandela bese usinikeza isithombe sakho. Njalo ngosuku lokugcina enyangeni sine draw esizoyenza yabantu abazohlabana ngenkomo noma ngo-7,000 rand. Phuthuma ke njengamanje 079 0453 446. Ngiyiphinda inamba 079 0453 446. Uthi ngithenga uMgabe noMandela ngananga u550 wami futhi ngingenela necompetition siyazenzela competition. Uzibeke ethubeni lokuwina inkomo noma uzibeke ethubeni lokuwina u7,000 rand uyayikhethela. Ngicela kodwa into ephuthumayo ukuthi ukwazi ukuchazeleka kahle. Ngifonela ukuzisise noma ngibhalele kuWhatsApp ukuthi ngicela ungithumelele iposter ephethe yonke imininingwane yokuwinwa kwale nkomo noma yokuwinwa kwalo 7,000 rand. Sizokwenza kanjani ke lokho? Njalo ngo-8 o'clock ebusuku ngomhla ka-30 noma umhla ka-31 sizobe senza iprogram kuSiyaviva TV1 ezobe i-live. Siyenza bukhoma sitomule isithombe esisodwa ezithombeni eziningi zabantu abathengile. Uzukholwa ukuthi asidlali ngawo. Kufanele sikufake egroupini yalabo abantu abasebenzisa uMgabe noMandela. Le group angithi uzobumbona vele ukhona la egroupini lomuntu. Futhi sizomahalalisela sonke la egroupini ngoba umuntu obevele khona othengile nesithombe sakhe futhi before kuze kufike idraw sizobe sesisipostile nasazi. Akuzowina umuntu isithombe came from nowhere. Umuntu ozobuka kanye naye la egroupini. Imgomo nembandela ke imi kanje. Ithi masuwinile asikwazi ukukufihla fanele sikuveze. Kuyimpoqo ukuthi ifanele uvele uma usuwinile. Ngiyayicelela ke kunina amabandla kaMjokane kaNdaba nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga magumba mano omhlaba loyo naloyo ozwalela iphimbo nobona lo mfanekiso akagxuma hlale ku079 0453 446. Ngelinye ilanga kuyoba ama-fridge, ngelinye ilanga kuyoba izinto ezithinta ifurniture, ngelinye ilanga kuyoba izinto ezithinta imoto, ngelinye ilanga kuyoba izinto ezithinta indawo zokulala. Wena okwakho ukuthi nje ukhiphe only 550 rand bese usibeka ethubeni ukuthi isithombe sakho sifakwe entweni enje
end of the month siyagoqoza sikhipha isithombe esodwa monyuleki mase sisikhiphile isithombe ake ngilinganise nje ngifuna ukuthi usondele la ngisabachazela uyabona ake sithi nazi izithombe ezabantu lezi izithombe ezika MC nake lezi ngicela ukuthi ningambuki kakhulu nimbuke nje right nazi lezi izithombe ziphakathi la ukuba ngifakile nje isiphuzo sami bengizofaka phakathi ziphakathi la mase ziphakathi la lezi izithombe sizobeke sesigoqoza bese simonyula esisodwa bese sisondeza ekamereni bukhoma kanje kusiyaviva TV1 sithi nangu umuntu owinile niyabona and sifaka izithombe sizobe sishila ukuthi la kukhona isithombe sikaSibanibani noSibanibani ngenkathi sisi announce amagama abo siyasponsor nesithombe sakhe nisibone emva kwalokho sesitomula esisodwa salezi izithombe yakho blue lelo thuba selikubeka ekuthenini wena ube ngohlabanile uzitholele lento ekuthiwa u7000 noma inkomo 079 0453 446 Ningizimu Africa worldwide inkosi nibusise uJehova benani sibonane kwi video elandelayo Sanibona Ningizimu Africa nomhlaba wonke jikelele ngoba siyazi ukuthi abantu base-Afrika bakhona nakwamanye amazwe nayi insipho yenu nayi choice yenu nayi ezoniphatha kahle nayi ezonijabulisa unenkinga ulala ebusuku amaphupho amabu yaginyeka Darko Blue uzolekeleleka ulekelelwa insipho uMgabe ulekelelwa insipho uMandela lensipho iyatholakala ke ku 079 0453 446 079 0453 446